Yes, salibonani Mahlabezulu. Sizwe sikaMthwakazi sonke. Lo okhulumayo unolibingelelayo umkholwane isibongo ngokumhlophe. Owaziwa la emculweni ngegama lokuthi inkonjane. Ngiphuma endaweni yaseNkayi ngaphansi kwendumo Sikhobokhobo. Umlisa nguJojo, usobhuku ongiphethe nguChuku. Ungitshela njalo ma ungithanda, uyangijabulisa. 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 Uyangijabulisa, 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 uyangijabulisa. Uyangijabulisa, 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 uyangijabulisa. Manje ngiliphathele okuncanyana engicabanga ukuthi lizokuthokozela. Lisalinde i-album ezayo ngo-April. So ngithe libe lisizwa ivoice eliyilindeleyo ngo-April ukuze uma u-April efika lazi ukuthi lilindele ivoice enjani. Ungibize ngamagama wonke othando, uyangijabulisa. Ungibize ngamagama wonke othando, uyangijabulisa. Mase uthi malavisto smolomolo sami. Ngizothanda ukubonga kakhulu ku producer wami no engineer wami okuyibona abangibambe kakhulu ngesandla. Okungu uproducer uNyoni Emnyama umlando wetshitshi okuyindoda engisize kakhulu. Bese ngizobonga ke no engineer wami okungu Sambo we.